Nangalumzuzu, welcome to Duyaza Brothers, another episode of Makapeni Mtanam. Another day, another banger, another hot one. Kamera move usana wafethu abanye bambiza Dr. V. Kanti angihambi ngedwa. Nani niyazi mfethu umlingani. Bafu. Ngiyakudumela lapha ekhaya. Sinibingelele bafethu. Sinamukele ku Duyaza Brothers. Sesibuyile singodokotela bothandi. Sidokotela inhliziyo, sidokotela ingqondo, sikudokotela konke nje. Nempilo. Kunjalo nje. Bafethu, yithi laba yisodokotela bothando niyalazi udaba abafana bakaManqele. Sikhona sambili umakhwapheni igama le show. Hlezi kuhlukile. Kakhulu. Istory siyafana. Uyajolelwa ugender nje. Kuhluka nje gender. Yes. Namhlanje ke siphethe enye gender yabesifazane. Bakhala ngenqwele thizeni. Sibese Hey, manje kodwa bengakhohlwa abantu ukusubscribe futhi bafethu. Don't forget to subscribe on Duyaza Brothers. Ni share, ni comment, ni sinike feedback yenu. Into esoyenza nje iDuyaza Brothers ispan kuphela nje. Asibabize kuchaza ukuthi kwenzakalani. Oda sisibami, cela nisondele. Kwano. Hey. Awunabahle. Cha kunjani right? Hayi sondela. Le ndaba engifuna ukuyicacisa nje before siqale. Sicela isondele uze ngapha bami right. Yazi ngathi abandawonye itayela ama hairstyle. Cha bafethu nje banazi ukuthi abantu suke sifike nabo so sisibegodola kuyabandla sikhona. Ubone igqoka ijacket nje. Jacket yakho. Awali ngathi niyayazi le jacket. Nje ngicacise nje lapho. Igama ubani seswami? Igama ngosiphumelele. Siphumelele. Yebo. Okay, my sister. Usamkelisiwe. Samkelisiwe. Okay, no siyabonga kakhulu ukuthi nisibhalele kule show iDuyaza Brothers nanokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngendaba yenu. Njengoba nazi ukuthi uDr M lo uphethe yonke inhlobo yephilisi olidingayo nomjovo nguDr V mina kodwa ke egcineni kukunina bafethu ukuthi lento enze ngayo nithatha kanjani thina sizontshela sintshela khona sizama ukuthi ngayo ke indlela futhi lokho enifuna ukubona nalokho umjida enifuna ukuthi akusho but egcineni kodwa inhliziyo yakho yazwa wena base inhliziyo ayiphakela angithi kunjani Yebo kunjalo. kahle vele kwenzakalani nje. Okay, okwenzakalayo ukuthi kunalomfana ekuthiwa Wandile ebengicathi ngijola naye ngedwa kanti ke ujola nosisi and mengithola sebe nesikhathi eside benosisi bejola kanti mina naye sino 6 months usisi mesho uthi bano 3 years bona ndawonye. 3 years vele. So umjida la khuluma ngayo Wandile kuye umjida lawo umjida wakho. Uyena umjida wami. At least bengicabanga ukuthi umjida wami ke. Sho umjida wethu njengamanje. So uthola i-call le kusisi angazi ukuthi uthola i-call or like ubani utholile kahle ukuthi kahle la ngenziwe isilima la kuhlalwa ngami. Yimina otholile. Angithi vele okwethu kusakusha. But engishela umfana akazange ngasho kumina ukuthi unomuntu because engambuza ukuthi unaye umuntu wathi no single yabo. Ngokuhamba kwesikhathi ngabona ama message efonini yakhe and njalo mangena i-message uyayifihla ifone or njalo mangena i-call uyiphendulela phandle. So ngadecide ukuthi ngadecide ukuthi no man ngizoyisearcha le phone. Mangiyisearcha usisi bamsave ngondlunkulu shuthe efonini. Yabo so ngiyithatha inamba yasisi then ngidecide ukumfonela ngimbuze ngaye umfana. Yes asho usisi uchabajola bano 3 years sase sabona ukuthi sihlanga. Okay, asi nje ngiqale ukubuza nje kanje because sengisitholile istory ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So ubafo lo Wandile una how long uthandana nawo una 6 months. Nahlangana kuphi kanjani? Yini lo wayithanda ngaye? Okay, sinowandile sahlangana eJewel City. Ngangiya eShoprite. Ngangiyothenga nje izinto ezimbalwa. So sahlangana naye khona eShoprite. Angeke ngithi uyisigora but unomzimba nyana. Yabo so ngachazana lokho nanokuthi indoda umZulu. Ngiyawathanda amaZulu yes. Ngiyawathanda amaZulu yabo. Yini lesemazulu yini ithanda ngamaZulu? Yonke into ngamaZulu masethi mama nkosiyami mase ngithakazela yebo. So ngathanda lokho ke ngumfana wangishela ngase saqale sahlangana nje before ngimqoma kodwa ke veza ukuthi unayo umuntu akakaze nje akuveze akakaza akusho. So kulo 6 months wena ukwazi ubone red flag or idayila nyana ukuthi ayi wena ngathi uyisigebengu? For the first 3 months no. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ke waqala waveza.
ukuthi khona into ekhona. Yeah. So uma ubamba efonini ubamba uNdlunkulu lo wambuza nobafo yena ukuthi kuse manje kwenzakalani noma uvele nje Angimbuzanga Awumbuza. because vele ube ngambuza wayezophika. wayezophika. So so angimbuzanga. awathatha ikholwa Ngazifuna ngapha yes, straight ngazibuzela usisi. Senzokubiza ngoNdlunkulu right Ngiright bhuti wami ngiright. sazoqhubeka ngoNdlunkulu kodwa emva kwendaba ezingaka noma uzoyilungisa Ayi angiboni ngempela because yabo nje usisi mayengifonela bengayilindele mina le yakho yeah ngoba sike saba nazo lezi inkinga nje before but esikhathini singangonyaka bese umuntu nje othembekile oyiphethe kahle all right futhi but before ke waba nakho Kuke waba nakuhlupa yes ngamantombazane. yes masiqala nje ukuhlangana ngamqondisa nje wayinto eright wayilento engiyifunayo how boom sengithola ngekholi mina siswami tshela mina ukuthi yini ke le engaka mfethu kade uyithanda ngawubafu because uyasho ukuthi uke waba nakho ukuhlupha ukuthi bumbekezelela shuthi khona lento ekade ikhona ngaye kuwe yini le obuyithanda kangaka ngaye ngingasho nje ukuthi yena unaleyo nto mfethu njengoba seshela usisi unaleyo nto uyakwazi ukuthi uma ikhuluma ngisho kuthi udiniwe okay ngisho kuthi udiniwe ugcina Oh, yeah. usuhleka Lezi ey'soka. usazi usuhleka ini manje yini ehlekayo la ngoba Okay. ukudinile lo muntu so Yeah. unaleyo nto nje akwazi ukwenza kayo yana okay so and then usisi awazi ubambe wathola uthola ngekholi yakhe nje ukuthi angikaze ngimbambe wambuza yini ubafo ke mhlawumbe after call ukuthi awu naku sengifonela intombi zakho ke manje yazi ukuthi ngingavela ngaphelelwa amandla angikwazi ngisho ukuthi ngimbuze ngoba wayesengithembisile isikhathi esiningi ukuthi hayi sehlulile futhi nami ngayetsho ukuthi sehlulile lapho mase ngingena le call ngavela ngaphelelwa la amandla ngaphelelwa na ukumbuza ngaphelelwa yikona konke nje kangazi bafo khona ufuna ukubuza noma ukusho mina into engabuza nje osisi boyithu ukuthi mhlawumbe ikhona yani into engicabanga ukuthi mhlawumbe ibileka ku relationship engenza ukuthi aze aphuma eyofuna umuntu mhlawumbe nje siqale sibuze lo mbuzo wabafo mhlawumbe uqale ubheke ngakuwe njengomuntu othi una how long uthanda naye 3 years 3 years ngicabanga ikhona into ayenza ukuthi igcine iphume ngaphandle ayikho yazi engayicabanga ayikho engayicabanga ngoba uma kuthiwa kukhulunywa ngokudla uyaphekelwa konke into right uhleze right uhleze right akaze futhi asixabani ke sibona nabantu abathanda uxabana ke njalo futhi ikho nje ukunganeliseki kwamadoda in esingese general. sikwenze engesikwenze lutho futhi angeke Oh sikwenze so lutho. wena uyabelievela ekuthenini vele amadoda adalwe kanjani adalwe kanjalo then mfethu ufunani la why ubhalele iDweza Brothers njengoba ngikubhalela iDweza brothers ngifuna ukuthi yena acaciseke njengamanje ukuthi kwenzakalani yabo futhi nakhona ecaciseni kwakhe angazi noma emva kwalo 3 years ngilo ngimbekezelele ephi enza into eyodwa njalo ngisazokwazi ukuthi lo ngimbekezelele into eyodwa ngobezela kuze kube nini but my sister into ishoyo kumina uthe wena njengamadoda which means it's something wena oyazi ukuthi iyenzeka yabo yeah so ungene ku relationship indlela engibona ngayo so wena ungene ku relationship wazi ukuthi amadoda anjani right so now siyenzeka ke lento le yini ofuna ukuyiachieve because wena ungene ku relationship basically wazi ukuthi amadoda into aduyisho le so mina ngilandela istatement sakho that's why ngikubuza ukuthi bhuti wami even though kwenzeka lokho but umuntu umekuthanda futhi ekuhlonipha uyakwazi ukuthi ashintshe indlela zakhe ayishintshele wena so iyakwazi indoda ukuthi ishintshe mayifuna ukushintsha mayifuna ukushintsha mfethu okay shuthi uma ngabe ngakwenzi lokho akayimisele ngokwenza lokho futhi ngeke azakwenze lokho Wena- okay so ngoba akashintshanga ngicabanga ikutshela nento ekhanda lakho ke ukuthi yena ngawo ingitshela ukuthi akangithandi futhi ngifuna ukuthi akukhiphe ngomlomo wakhe ke lokho ukuthi akangithandi ngikuzoye mayesho leli phuzu lokuthi indoda yini ngakuzovuma ukuthi wena ke lethi kutshelani ngoba nakho kunje manje Ukuthi phela obvious khona adlala ngaye phakathi kwethu sobabili manje kumele azocacisa ukuthi ufuna muphi thina sobabili ngoba ngeke akwazi kuba nathi sobabili akwazi so makwenzeka ethi ngoba nje kukusho kwenu ingoba vele besefuna indlela yokuphuma ngapha uthanda uzovuma ya ngingavuma ngiyavuma phela yeah ngiyamthanda ubaba ngiyamthanda kakhulu ayikwarishi kakhulu le ukuthi bekufihlele umjolo ka3 years no ya ngathini iyangwarisha iyangwarisha cause njengoba ekumina mhlambe uyangiyuza mina
mhlambe basaxabene nomuntu wakhe or kwenzakalani uyuza mina Awusenayo mase futhi yeah angisazi manje ukuthi kwenzakalani so that's why sifuna ukucacisa. Okay. So umbuzo ugcina nje nginawo bese siyamfonela ubhuti. Ubani oplan ukuthi uzombona namhlanje? Emini. Wena. Yeah. Okay, umbuzo enginawo ugcina bese siyamfonela. Ngifuna nje ukwazi ukuthi wena masihlukana la esefikile uyimisele ngokuthi ihlukanela ku kanjani phakathi kwakho naye. Ufuna ukuqhubeka naye nilungise or mhlape you done? Hayi mina ngisafisa ukulungisa. Angisafisi nje sengi right. Ufuna nje ukubabusisa baqhubeka. Abaqhubeke makuthi bayaqhubeka and yamoza usisi uthini usamthanda so abaqhubeke ngeke uzukwazi ukuthandana nendoda inhliziyo yakhe komunye umuntu because namanje singayilungisa usisi usamthanda shuthi basazoqhubeka bathandana even though mina ngikhona so amathezweni ngibashiya. So I believe ukuthi wena esakhe sinqomo ukuthi uzozwa ngayo uthini. Yeah sizozwa khona. Sizozwa khona. Okay. Ake simthide bafo or mhlawumbe khona ufuna ukuqeda. No. Okay. Umjida mina. Ake ufuna ukuzwa yena ukuthi ithini inkabi le. Okay. Akwesimfonele. Simfonele ke sizwe ukuthi uyimisele ngani yena empilweni because I mean mangisi ngiyabuka yena unalihlo. Ngoba inamba le just to confirm. Yo. Wena uyakudate naye. Yebo mina. Asimfonele. Awunalihlo mangisi ngiyabuma ngabe enenze abantu benu abantu bakhe nobabili. Sakwazi phela akwazi. Babakhe unjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Hayi sengifikile ke endaweni esigameko. Ngicela ukuthi usondeleke sano sami. All right yeah. Sharp. Into engayithandi le ndawo indawo Ma lapho ubuza lokho ukuthi yini khona ubumthembise khona indawo kuthi sengifike endaweni esigaba yini bumthembise something yini. No besivele siplanele ukuthi yena sizokhiphana namhlanje kube mnandi kube nje ya. Okay. Yeah. Sendaweni esigameko. Okay. Mina sesiwami. Into ebhlungu ukuthi Asiphume esigameko. sizondinga kule sigameko kuzomela. Yeah, asiphume kwamanje esigamekweni and then sizobuya later on. Okay. Nazo. Akunankinga sihamba nayo uDr Emlo. Ubekunika amaphilisi ukuthi ungaquleki uma sefikile indoda yesigameko. So vele uyimisele ngokuthi le relationship yakho ka 3 years if mhlawumbe kumele ukuthi uyichithe uyeke ihambe uyayeke ihamba awucabanga mhlawumbe ukuyilungisa because I believe ukuthi uqala phansi uyofuna omunye umuntu usazomela uphinde uqale phansi umfundi inkinga zakhe kanti mhlawumbe la busungavele nje lokho ulungisa nje la xega khona uphinde uthi Akwenzeki kanjalo wevi. Ngoba wangibiza kamnandi kufana nendlu yeah enophahla oluvuzayo. okay Uyaphesha namhlanje. uphinde futhi Kuphinde kuvuze uphinde upheshe kusasa. Into engcono ukuthi uyisuse yonke lo roof uyiqale phansi kabusha. That's the only way. ngiyakuthola kumele ufake iroof entsha. Yeah. Ngiyakuzwa. Asikwazi kulesipheshana nembo bezodwa njalo. Eish. Akwenzeki. Yeah ne Yeah. Ey. Ngoba phela nemvula nazazimi ukuna lokhu inile. Azimi futhi sisa ngendlela engafani. Shithi lokhu ibhoboke njalo iroof. Uqhuma iroof la. Kume roof. Ngoba bafela zana. Yeah, we are. Cela uze ngapha nje ubingelele kahle ungelikhaya. Ungamjambisela next. Bafuzi. Mfethu. Shapha. Anaskisi bese ngama camera nje nani kodwa ngicela sengixakile ukuthi kwenze njani. Indawo esigameko ushilo umama ukuthi khona la niya khona yabo isigameko isoko leso kuzoba kunesinye isigameko futhi esisiphethe thina for wena kodwa umama azosithengile so ngifuna ukuthini kune surprise esikuphathele yona basi ke sizokhuluma ngayo leyo so igama la mfethu nguvusi yeah Vusi ngivusi kuDuyaza Brothers Sure. sihamba senza ama interview or ama vlog about abantu abathandana just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona uthando alikhathalele ukuthi umdala umncane umngakanani inkinga futhi osandweni zohlezi zikhona kodwa kuyalungisa mana kwebafu ngithi mina ibhalelo uba lento le ukuthi sibe lathi usisi yeah ngoba ngifuna uzwe ipoint elikhulu kunento akuthengele yona surprise esizokunikeza yona manje mengehlaphi siyenze endlini mhlambe leyo surprise yini uyi-wanted bafo cha luzu no ukuthi yabona into ezikanje ayingeke yabona nje ngakho kodwa ngosibolo as long umthembu mama uyamthemba mama yeah so mama ufuna ukwazi bese la bese sichazele ukuthi nina 3 years nithandana and uyakuthanda kakhulu uyimisele ngawe and
ufisa okuhle kodwa so ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe ucabanga the same thing yini akwenzeki into mayengekho uhambe nolova bona lo msanda ukuhlanganisa isitoko mhlawumbe unake ezinye izitoko yini yabo unakuyimisela mfethu ngawe ngimisele nje njobusho nje nawe nje 3 years sithandana so ayikho into engikhala ngayo like engikhala ngayo mfowethu mangathi umama mhlawumbe ubamba ukuthi uyafeba or ufebile ngamxolela yena hey kona akazi sifike lapho yabo ngisho nje ngiphethe kahle akazi sifike lapho hey angazi mfethu yabangazi hey akazi ngoshuba kodwa nje hey ilokho nje ngakusho uyezwa ungalinge uyenze lelo and nami shame isithando sami njengoba kuyimina ngedwa kuyena nje so nje si right ungalinge no mfethu ayizini nginganibambezeli kakhulu ngaze ngicine sengifake ingene endabeni zene eziningi sicela ukunika le surprise ezengayo la and then kusiwazi ukuthi siqhubeke nosuku lwethu nawe uqhubeke nosuku lwakho oh hayi kulungile ngicela ukuthi umvala amehlo mama ne ume nje uzinto hawo i-surprise kade awuyazi mhlawumbe ufuna ukuthola ngami ngicela size ngala sondele ngapha nakho yeah bafo wemama oza mfowethu no ubafo lo ngimbizayo kule ngihamba naye akithi phela surprise yami yakho yethu bingeke uqhamuke ila awu bengibiza amadoda kwenzakalani la awumthembi mama amadoda ngakubizela amadoda kanjani manje awumthembi mama sengifisa uyibone surprise awu ba as long into edliwayo nje awona into edliwa nge uyazi kumama ke into edliwa into uyayithanda ke vele ukuyidla zobala ka 3 and then bese sivula amehlo ne 3 2 1 ngamvula surprise asiqalaza sonke umbhobho ibheke ngakuwe ma ngachaza yazi ngiyathanda umuntu ohlala udabeni uthi nje mama chaza mfowami sana sami hayi ngiyavivinywa ke mina hayi ngiyavivinywa mina okay it's fine ngithanda no 2 yaba iyangena udabeni le ndoda ayichithi isikhathi mama biseminyaka emithathu ngakubuza ukuthi unayena umuntu wathi cha manje indaba ngitshela ukuthi beseneminyaka emithathu eqhamuka phela ngiyaxolisa uxolisa wakho kuzosiza ngani mingisacela mhlawumbe sikhulume mhlawumbe endlini mhlawumbe siyakhuluma njengamanje akukho ndlini cha phela nosiphango amakhamera ngikucela alright impela amakhamera sikhuluma phambi kwawo ukhuluma silalela namanje ngithi mina umuntu wami ngedwa awukuphikisi lokho awukuphikisi nje ukuthi nene ayoyahlanya wena ngekhanda awungiphikisi ngiright mangihlanya ngiqosha amaphepha shothi ufuna ngibona sengiqosha amaphepha njalo ngisacela nje mhlawumbe ungangithinti ngaqala and type yakho bafo straightforward banama hairstyle afanayo labantu bafaka amabhandi afanayo emakhanda bacishe bafane yini le edu ungasayitholi kumama oyithole ngala yini adileka mhlawumbe because umama la simbuzile wathi yena ayikho into ayikhumbulayo engayisho ukuthi yenza ukuthi uphume ngaphandle mhlawumbe ake sizwe side la khona abafu ukuthi yini yenza ukuthi ushiye umtsholo ka 3 years uhambe uyoqala omunye for 6 months kona empeleni abantu abazwanayo sikhuluma iqiniso abantu abazwanayo nani uyazibonela yabo so khona 3 months ago yabo benginomshado kubomama okay so noma ngithi yabo endawonye so kunomshado hey now usise mfethu now yazi mfethu umshado kuba khona khona understand mina singcela sibuyele back kwakushadwa kasisi right yeah are you trying to tell me ukuthi wahlangana naye lo yeah during ngomshado how wena kanti niyazana kanti nina mhlawumbe khona phela nahlangana khona before kwenzakalani mhlawumbe content ngasitsheli yona do you guys know each other asazana usisi anazani so awuchaze ke lo ukuthi abazani uthi kwenzakalani ke how angisazi mfethu yazi kuba kohluthi yabona ukukhuluma into iqiniso nje mfethu yonke into ofuna uyikhuluma iqiniso sisi wami ngicela usitshele ukuthi nahlangana kuphi kanjani utheni ngikuthini
Sahlangana eJewel City. Okay. Shoprite. Yeah. Ne. Why ukufihla lokho? Mfethu nawe yabo bafuna uzongidina ke manje. Uzongibuza phambi Awu, kwekhamera. into Uziqala uzongibuza Skin phambi Time. kwekhamera. No, ukuthi bese bengithuza kahle kodwa ngiyabona ukuthi inkulumo yakho ufaka amanga inabo kati labo sisilabo bazela Okay, abazama ikona lokho kusahlana eJewel City fine. Naki nje bechaza usisi naki chaza. Amaphaphaniswa yini? Okay, wena abafuyini ekwatisayo. yini konke sayo manje. Mhlawumbe ekwenza ukuthi mhlawumbe ukhushulele umoya. Yini le yipi into ayishilo bafenza ukuthi wena ukhuphukele umoya. Cha ukuthi angidela ukuthi ngizongibiza phambi kwamakhamera. Nazi ukuthi angizwani ikhamera. Uyazi angizwani ikhamera uzongiletha lapha. Kwenze kanjani na ikhamera? Usufisa kwenze kanjani ngayo? Monke bese uxoxa endlini. Uzoxoxa endlini. Ufisa uyixoxa endlini. Usuthane nalo muntu 6 months. 6 months wonke. Bungasola isikhathi endlini uthi ukhulume nami. 6 months wonke. Bungasola isikhathi ukuthi ukhulume naye ke. Umtshela ukuthi kunomuntu wa 3 years. 6 months phela wena uthولile. Sukha lo 6 seconds lo ufike la. Sona sami ngifuna ingane. Bafo ngicela ukubuza mina. Sona sami. Ufuna ingane. Inkabi yami. Asikhulume nje man to man ukusiyeka abantu bese Yeah. outside ngibuza. Ungabanaki bona. Yini le my sister akade seleka kuyo ekwenze wena ukuthi uhambe uyofuna enye into ngaphandle. Cha bona empeleni. Awuphume kube nje sixoxe nje. Yeah. No. Cha sinokuthi mina khona la ngileka khona yabo kuye umama. Bo yena umama Yeah. la kaleka khona. Yeah. Yes. So for 3 years nje sathi sithandana Sure. abakafundi asifuni sibe nengane. Afuni benengane. Sibe nengane. Na so izathu sami ngingasho ukuthi lokho. Lo yena utheni ke? Ya uthi nganginike ingane ayikhinki. Uyakwazi lokho ukuthi ufuna ingane la. Shothi mina ngiyi-baby making machine. Uzofuna ingane kimi. Mase ungishiya kanjani uqhubeke uye kumuntu wakho? Cha sana sami ngachaza. Angithi ngilinda kona ukuthi uchaze that's why ngibuza ngilinda Cha angijangi usukuyibeka cha ungayibeki kanjalo sana Ibeke sami. ngendlela ekuyiyona. Ungayibeki kanjalo. Ibeka ngendlela Ifuna ekuyiyona. ingane. Uyazi ekhathazikho ingane. Ufuna ingane kumina Zaya. awuthandi ufuna ingane. Cha Ngazenzani ingane. cha azikho bafu. Wewe wedwa ingane ke? Cha mina ngedwa umfana mfowethu. Eh? Yini umfana? Wedwa umfana. Yebo. So ekhaya bakutshela ukuthi mhlawumbe wena kumele uthole Cha. Wena lethi ingane la. Cha. umdidiyelwa lento. Cha ungayibeki. Ikhona la ikhandwa khona ingane. Kwathiwa nje uthemba lesigcina. ngisibonayo. Okay. Yeah, Wathatha because i-decision. ideli kale ekhaya. Yeah. Ushadi Yeah. bo plan kumshado mhlawumbe bese niba nezingane mhlawumbe. Hayi besingakafiki lapho. Bofuna ukuba nengane. Sifike ey'nganeni. Okay. Siqala ngey'ngane sigcina ngemshado. Shuthi la ekhanda kuwena akuthathe kahle. Cha sicela ehlisa umoya. Ubahle kanjani umoya? Umshiya ngoba engafuni ukuthi nibe nezingane uza kubini ufuna izingane kumina. Ngicela Shuthi yena uzoshadwa mina ngizobuma wey'ngane kuphela kanjalo. Yini ofisa ukuthi yenzeke lapha? Yeah nje manje. Or mhlawumbe yini bekuyini plan yakho? Nak situation nje manje le. Wakwacabanga mhlawumbe ngelinye ilanga ngizokwazi ngizofika. ukusho iplan uthi yipi. Okay. Phambi kwekhamera kaze abantu babonke abangaka bazothina ekhaya. Bazothina mama ekhaya. Bazowazi Ugogo ukuthi uzothini? uyahlanya wena Cha ekhanda. mana ngicisela uselungise ekhaya sifike endlini le. Asiyendlini. So babili ne ngiyanitshela manje. Nabafazi bami Wavuka sendlini umzuzu. manje. Awe ma. Asambili. Wena Awu uyahlanya kahle wena. bamwana. Yazi Ah, mina ngiyahleka. Chaza indlela kasho ngayo ukuthi Phazamisa. ningabafazi babo. Cha nangiphazamisa mina ngiphuthwe manje emsebenzini ngazi ukuthi ngenze njani sonke Awu. sesikhathi lesi. Hayi. Mana Hayibo. amakhondom manje okay amakhondom Okay. sikhipha ngamakhondom. Awungiceli lokho. Awu. Mana ake bafu ngicela ukubuza nayi question yami. Okay. Uthi ufuna ingane Uza kodwa la, uza la. Masukahamba mana la. Ungabaleki. Masukahamba, masukahamba. uthi ubaba ufuna ingane kodwa usebenzisa ikhondom. Ngiyazi le nto, Uqatha ngiyazi. kamakhondomu ekhukhwini mina nawe siyisebenzisa ikhondomu. Anisebenzisa condom. Sinisebenzisa ikhondomu. Cha. Anisebenzisa nani? Manje kwenza kanjani ukuthi uphuma amakhondomu ekhukhwini lakho? Ungatrail omjida. Uyoshaya 3 nje bese. Ay Mana mfethu. Njengoba Akusiwona uphuma wakho. uphuthuma uyaphi? ay baba sasubamba bafu. Akasawazi, akawazi. Njengoba uphuthuma namakhondomu uphuthuma uyaphi? Okay nazoyithathela. Mana ke Isha leyo mfethu. nto Hayi baba mana. Hey. Ay bafu yazi ukuthi la kule show lena mfethu yazi. Le show lena. Listen. Cela ukuhamba. Cela ukuhamba. Cela ukuhamba. Okay wait. Chazela ukuthi kuzowenzakalani. Listen Brian. La kule show le asilu dog. Siyakhuluma Late sibonisana. manje emsebenzini. Okay yeah it's fine. Uzobachazela. Kade hayi ukuthi beniphuma usukumsebenzi manje. Bengitshelele ngomsebenzi. Nami angisazi. Ngoba phela ukuvumelana nje ukuthi sisesigwamekweni siyodla kumnandi kunje yaya. Cha phela nosikanjena sithanda sami. Nosikanjena. Okay no it's fine. My brother because uthi usebenzisana nalungile. Ngicela futhi awufuna ukusho isinqumo sakho neplan yakho sibethini. Sisi wami ngicela usitshele ukuthi sithini njenga manje plan yakho njenga manje. After Mina uyabona. sengi right ngiyabonga ubhuti.
ungaqhubeka nomama wasendlini mina ngiyabonga nguwe. Thank you very much. ngifaki lapho ngiyacela nje kusami ngiyayicelela ningangingenisi nje lapha angigene ndawo ngathi abathanda Ungaletha uzungibambe nimbambisane amakhondomu efuna ukubamba lawo nimbambisane something angeke or uyosebenza ngawo lama condom. So angisuyeza mfethu ukuthi ku right ngayo. Mfethu lalela thina zanga la kuzokuhlukanisa nabantu bakhona nani. Kodwa na leti yakuhlula. Thina sila Yangishiya ngifike emsebenzini bafethu Ubungayi ngingemsebenzini. kweJays wena mfethu. so yaphela. So Wandile ima ngixoxele baba ima ngixoxele yabo njengoba ula namhlanje bekuyikhona ukuthi ngizokunikeza mina ama blessings wami ukuthi ube right nomuntu wakho uyezwa wa 6 months mhlambe lo 6 months wena uzobe 6 years mhlambe ube 6 decades uyezwana ngicela niqhubekeni naye yilokho benginilethela khona la yilokho lokade ngilandela khona lokuthi niqhubeke kahle angikudinelwe ngizohlangana endleleni sozoqhubeka sibingelelane makuthi khona into efuna kumina ngizokunikeza makho but ayikho into esihlanganisayo mina nawe njengamanje angisakufuni ngifaka full stop lapha yagcineni nje Naye umuntu ka 6 months akasakufuni. Qhubeka nalo wemsebenzi amakhondom. Sizwena ngithi. mhlawumbe sihlale phansi Ayikho into ezofanelwa phansi. Cha. ngicela. Siyabonga bhuti wena. nimdedela ngithi uyaphutha emsebenzini bye Into zakhe senimnikele. Usiphawu yakushiya mfethu. Ngiyeza. Hey. hlela yambo No hamba phela baba. Manje ezongena emva kwalokho. Yibo. Uyastapa mnikeni mphoselene azami simphose. Sawafuna noma ngibambele wona. Umsebenzi wakho uphazamiswe yithi. Hayi. Lungile nami sengiyawabeka edrawing lapha. Amaneni bafethu ngiyathemba ukuthi isinqumo nisithathile nani like ubafo angazi if usovele noma akekho akanithathi serious or kwenzakalani I understand but kodwa ngesinqumo nisithathile ngiyathemba ukuthi ngene zenisole ngaso Mina ngiyayisola kodwa ukuhlala isikhathi eside kangaka. nayi Angiyayisola mfana. Ngimosha isikhathi esame eside kabi. Esiningi kabi nalomuntu lo. Ngiyayisola. Kufanele ngabe kade ngaphuma. Yini lento enziwe lo muntu la? Asicela. Nale uyenza ngakhona yena usipha. The reason why ngam entertain too much is because ngathi usiphawu vele wabona iCamera wathi nje hayi. athi vele Yeah, wathi ngiba acting bagcolisele. So it's fine. That's why when I'm my sister it happens. It's life. It's part of life. Nina noyithu. Ngihlezi ngisho into le mina ukuthi the way wena umuntu omthatha ngakhona doesn't mean ukuthi naye uzokuthatha the way wena umthatha ngakhona in general. So which means wena umuntu omthanda the way wena umthanda ngakhona it doesn't mean ukuthi yena uzokuthanda the way wena umthanda ngakhona in general. And it's clear ukuthi lo mjida lona akakuboni, it's clear ukuthi now akakuboni. Uyangibamba? Number 2, lo mjida lona angikhumbule athi ngiyaxolisa ngimzwanga mhlawumbe sesoyipick up kwiCamera but angizange ngimuzwe ethi I'm sorry. So which means uhlulekile ukuthatha in iaccountability. Umuntu ongakhona ukuthatha accountability uyamyeka even though kunzima sometimes to move on from the person that you love, but it's better to deal with indlela yokuheala than to deal with someone that you know exactly ukuthi appreciate. Yangibam, I rather deal with that ukuthi okay this person akangithandi so I need to move on with my life than being with someone that you know exactly ukuthi uzokudisrespecta angeke kuthathe seriously uzokuchithela nani ngcono ukuthi nje wena uhlale uyi1 mufuna uhlale uyi1 udile nento yakho udile nepain then ukudila nepain yazi ukuthi ngithandana nomuntu but lo muntu lo akangithandi so usenze u1 no2 no3 no4 no5 and usengaqhubeka akwenza na ama condom proof never I trust ibhala ukuthi protection you can trust so uyabona ukuthi lo muntu lona ufuna equality ngempela because this is a quality of condoms shothi inkulu lento akayenza lapha akasebenzisi la government ufuna trust shothi ukujima nengwenya udlingwenya lo mjida lo inkunzi malanga no siyabonga bafethu like mhlawumbe nje just ukunika khona amagama onawo kumanye amantombazana semakhaya mhlawumbe ukucabanga ababa kule situation ukuthi base madodana kanje umjida akafuna ukulalela ukuthi umuntu uthini yabo khona mhlawumbe into ongayisho kubantu abafebelwayo Bafethu abafana basifuna. Abafana abakaze basifuna nje. ngazoba mhlawumbe uyasifaka Abafana nje angazi sokhulumela nathi lapho
sizokusiza la masuthi abafana. Cha ngeke bafethu. Okay. Awukwazi ungahlala nomuntu for 3 years. Enze kanje. Abafana abasithandi guys. Umfana mengabe segile kanye. Wagila kanye. Baleka ngazo zombili. Musuloku bekezela, musubekezela ningafani nami bafethu ngiyanicela. Khona ungakudlulisa. Hayi mina nge-right shami. Alright. Sengisho ukutshela abantu abanye amantombazane emakhaya mhlawumbe ukuthi phuma makuphuma bayeka. Vele mawuthola kusa-early phuma nje beseshilo sisi. Mawuthola kusa-early phuma ngempela. Ngoba ungalindeli umuntu ukuthi uzoshintsha, angeke ashintshe. Vele wena uzothi uzoshintsha, mama ngizoshintsha, ayikho leyo nto. Kona amaZulu Nkosi yami. Ngiyabonga. Thank you very much. Hayi ngitholela undaba. Ini vendor man. Okay. Hayi No, mina nje ngeke. into engasho nje Nkosi yami ukuthi kunomcinjana mhlawumbe engingafisa ukuthi niwenze mhlawumbe after years. Niyazi ukuthi mhlawumbe lokuyingcwabo sekuba nama after years. So nalana qeda ukuhlukana Nkosi yami ukwenzeka ngephutha. Cela nibambeni ngenzama. Hayi. Nivikele. Uzenenye. Uzenenye. No, lalela, this is very important. This is very lento igwema entweni eziningi. Thola lana mfethu uyaprotect ukuthi ungatholi ingane ungekho ready, ungatholi HIV, ungatholi izifo ezi unnecessary. So ningaziqhenyi. Bambani la. Ngizwile usho ukuthi bengayisebenzisi nobafu. Nawe ungayisebenzisi nobafu. Hayi mina Angithi uhambe uthi bafu uyagijima. Mina ngicela nikhululekeni nje mangisuka lana ngingena lapha eShoprite ngithatha uthulisa ice cream ngihlala phansi ngifuqa ice cream konke kuyaphela. Ngathi ngizokujoyina sisi. Ngizojoyina. Nami ngizonjoyina. Ngithengela ice cream yike. Yeah. Cha kulungile. Ngicela ngicela nisilinde lapha Silinde sizofaka emotweni. Sihambeni sodwa ice cream. Angithi yini enizothenga? Or ukuthenga thina futhi? Awu Nkosi yami. No, ayi bafethu, usayishayela akayusi, kade sayosile akakayidla. Sayidlile, udle icala. Bafowethu. Ibhala ukuthi ×2 la ngemuva. Nansi. Shuthu uyayiphinda. No, actually ukuthi I think double protection. Oh, ngihle lapho uyakhona ukuthi uphinde reuse. Ngeke. Kodwa mina ngazi ukuthi usebenza kanjani. Kosamthina samatshitshi thina. Noma ngiyazi linda umshado. Ngiyazi nje. Asikwazi phela singodokotela bese thina siyaganga. Into esenzile nobafo sayitshela nje. Uyazi ngu-Adam. Silinda umshado, Ngu-Adam nje. Angiyazi nje lento le. Ngu-Adam wazi wahamba emhlabeni. Engayazi lempahla bafethu more than anything iwile lomjita iwile lempahla ephakathini lomjita but ilesina namhlanje mina the way ngibona ngakhona ukuthi this is very important. Make sure ukuthi uyayisebenzisa icondom ungaqamba manga ukuthi yakulima mina icondom iyangilimaza angizwa nix nani sipho ngibuke uma ngikhuluma Bona nje shift. Ucameraman ubale ngisameje. No ngifuna ungibuke. Nawe lapha ekhaya. Mina ngikufa abazali. Condom. Mahala iclinic imahala. Mofuna iquality futhi right. Nansi impahla enkulu. Kulungile ke Sipho. Beza mafu.